Sibonke sikhulume nawe kwi-channel kama uPastor Nicky. Sicela ukwenza okubalekile nokufanele ukulike nokusubscribe nokunikela kwi-channel ikakhulukazi mawunawo amandla. Mawukuthi ziyakusiza efulezi impendulo siletha la. Namhla sibheka la udouble kaFelicia. Uthi ke molweni ukuba uthenga ifestile zendlu. Amafastela ama windows ngesingisi windows Faster, ngiyacabanga ngafika Faster, I don't know, but ke amafastela. The number one asithi ke thina ngophupha ke la ifastela kuwuphawu sithatha njengoluhluma ifastela lisesimene esihle ngoba lokho ngasho iso likamoya ngathi siphiwo esikamoya esikwembethe wena nesikhanyisela empilweni. Number 2 kuyenzeka futhi ukuba le fastela sithethe nje uphawu oluhle uma lilihle noma lisesimene esikahle lungayikhomba inhlakanipho lungakhomba ukukhalipha nanokuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi ke uze neqasululo sezinkinga mhlawumbe ezikudida ke noma ebezikudida empilweni. uMathewu 6:22 uthi ke ifastela lomzimba yiso uma uvula amehlo akho ngokumangala nangokukholwa umzimba wakho ugcwala ukukhanya. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha la ifastela ubuphawu lobumalili ifastela lengeke esimene sihle lokho kusho ubula kusho ukuntula inhlakanipho empilweni. ngokuMathewu 6:23 kepha uma iso lakho lilibi uzawuba umnyama umzimba wakho wonke. Ngakho ke uma ukukhanya okukuwe kungobumnyama ubumnyama bukhulu kangakanani ushuthi uma ufasela futhi lelibi ngabe yokukhombe ukufiphazwa noma ukufiphazeka kweso likamoya ukufiphazeka kwalesi sidalo sikwembethe. 4 kuyenzeka futhi uma ubale fastela sithele njengophawu luhluma omunye ekuhlola ke livuliwe. Lokho kusho ukuqunga isibindi noma lo muntu uzoqunga isibindi akukhombise uthando noma akukhombise intshisekelo nokukulangazelela wena. Isihlabelelo sehlabelelo 2:9 uthando wami unjengentsephe noma ke njengesiqhumu sendluzele bheka umi emva kodongwa lwakwethu uyalunguza emafasteleni ubonakala ngasemaseheleni. Yaw Number 5 kuyenzeka futhi uma uphula ifastela kubuphawu esithali njengolubika kwesinye isikhathi omunye uma ekuhlola ke livuliwe. Lokho ngasho lo muntu uqaphela zonke inhlelo oyiqhuba ngasese ngenxa yokuthi wena ukwazi ukufihla noma awunazi imfihlo. uGenesis 28:26 Genesis 26:8 kwathi esehlale khona isikhathi eside Abimeleki inkosi yamaFilisti walunguza efasteleni wabona bheka Isaka wayetekula noRebeka umkakhe. Kungenzeka kunabantu abacurious ngempilo yakho uma bekuhlola amafastela. Number 6 uma uphofula ifastela kuwuphawu sithi njengoluhle uma ungena ngefastela. Lokho ngasho ukuthi ngeze kuzothola ke la icebo nethuba lokugwema ithi ezikhungethe. uJoel 2:9 batheleke emzini bagijima ogangeni bakhuphukela ke ezindlini bangena ngefastela. So la kusho ukuthi kungenzeka uphupha ubaleka kodwa ungene ngefastela. Ujahwa izinja ujahwa abantu ujahwa iliyani ngefastela. Number 7 yenzeka futhi umuphola ifastela kuba uphawu lobuma livuliwe. Lokho ngasho ukuthi lindela mhlawumbe ivivinyo nezilinge enkulu ezizofika kuwe ngenxa yobudedengu bakho. Ngenzeka umuntu was too open yabona lokho uzodotshela amazwi ngomselo. uGenesis 7:11 ngomnyaka amakhulu ayisithupha wahamba ke ukuhamba kanwa ngenyanga yesibili ngosuku lwe-17 lwenyanga ngalona lolo suku imithombo yonke yodwa yabhoboka namafastela asezulwini avuleka. uIsaiah 24:18 kuyakuthi obalekela umsindo kwesaba awele emgodini okhuphuka emgodini uyakubanjwa ugibe ngokuba amafastela aphezulu avuliwe nesisekelo zomhlaba siyasamazama. Number 8 yenza futhi umuphola ifastela kuba uphawu oluhluma ulivala. Lokho kusho ukuthi uzokwazi ukuvimba lokunqanda nokuzivikela mhlawumbe kwababi noma egadlweni zabathakathi. uGenesis 8:2 imithombo yodwa namafastela asezulwini kwavinjwa imvula sesulwini yaphela. Ushuthi uphawu futhi lolo ngavela uma ukuthi umuntu osathi akubethela noma kunezinto oyisebenzayo njengamanje zokuzivikela wena eziyimithi ezingamakhambi ngavela uphawu leli lika number 8. Ngiyabo. So number 9 kuyenzeka futhi umubhala ifastela sithale njengophawu oluhle uma ulivula olusho ukuthuleka okukhulu ngemuva kokuvuleka kwamathuba neminyango. Ushuthi uma ulivula lusho ukukhululeka okukhulu
ngemva kokuvuleka kwamathuba neminyango yempumelelo. Lindela kokuhle empilweni. Number 10, kuyenzeka futhi uphola ifastela kube uphola uhluma ukuphuma ngefastela. Lokho kungasho ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuphunyuka ogibeni nozungu lwezitha zakho. Joshua 2:15, wayesehlisa ngentambo ngasefasteleni ngoba indlu yakhe yayingasogangeni lomuzi wahlala ngasogangeni. Kanti ke number 11, yenzeka futhi ukubhola ifastela kube uPawulu ubumali engcolile ifastela kusho ukuthi ke kumele usukume uthole usizo lokuxolela izinkinga zakho ezifiphaza umbono wakho amandla neso likamoya. Futhi kuyenzeka mhlawumbe uma umbethwe isiphiwo sikamoya ukuthi kufanele ukuyohlambuluka, kufanele ukuyogeza ngoba lesi siphiwo esikwempela mhlawumbe sesiyafiphazeka ngoba ungcolile uhlambulukile wena. Number 12, kuyenzeka futhi ukubhola ifastela kube uPawulu oluhleke uma ulunguza lusho ukuthi ke ulindele ukukhula empilweni. Number 13, futhi ifastela kuwuphawu oluhluma ulithenga. Lungasho mhlawumbe ukusithuthukisa ngokukamoya uma umuntu onemimoya. Kukhona mhlawumbe isinyathelo ongehla uyasithatha sikema lo uzothuthuka ngokukamoya noma empilweni uzokwazi ukusithuthukisa nje entweni ethinta ikusasa. Yabona, ungenzeka umuntu ofundayo, ungenzeka uyasithuthukisa ngokwemfundo, ungenzeka uyasithuthukisa ngokuthile but uzokusiza empilweni yakho. Sibonga kuBhayibheli lethu. Kulela kuyo Jesu,